Uncle Sam. Boys. Ah, Uncle Sam, angiyithandi Alright. le mpilo leyo ephilayo. Into ebuhlungu ukuthi, Uncle, ngicela ukukhuluma kuqala. Uyazazi ukuthi umakheniki osharp kanjani. Sure. Mara yini lento oyiphilayo? Wangashintshi impilo yakho. We also ufuna ukulungisa impilo yami. Yeah. Why ungalungisa inzalo yakho kuqala? Uhluleka ukunika umfazi abantwana. Ulungisa impilo yami. Mara Uncle Sam, why soba personal? Fix Man? your life. Why uba personal? Fix your life. Suka. Nika umama abantwana. Ngazolungisa impilo yami la. Mina labantwana bangu-5, omama bangu-8. Wena ufuna ukulungisa impilo. Fix your life.